Nginibingelele babukeli, namhlanje ke sikhuluma ngendaba esidala umsindo omkhulu eSouth Africa lapha amagama abantu ababili abaphezulu wezokuphepha uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kanye noGeneral Dumisani Khumalo sebengene endabeni ngenxa yembiko yokuthi ke kungenzeka kube nama-warrant okubabopha. Kodwa ke mbukeli ukuze siqonde le ndaba ke ake siyiqale ekuqaleni. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ungukhomishana wamaphoyisa ke eKZN futhi ungomunye wabaphathi bamaphoyisa abaziwayo ezweni. Lo muntu ke uke wabasematheni kakhulu ngemva kokwenza izinsolo ezinzima ngo-2025 mayelana nenkinga ngaphakathi kwezokuphepha, okuhlanganisa izinsolo zenkohlakalo, ukuxambukela kwezepolitiki kanye nenkinga ezithinta amaphoyisa asezingeni eliphezulu. Ngemva kwalokho kwavela uphenyo olubheka lezi zinsolo. Kwaba nezingxoxo eziningi emphakathini mayelana nokuthi kwenzekani ngaphakathi kwezikhungo zomthetho. Bese kuvela ke le ndaba entsha lapho kusabalala khona einkundleni zokuxhumana imbiko ethi uMkhwanazi kungenzeka abhekane newarrant yokubotshwa. Abantu baqala ukuzibuza ukuthi ngabe ubhekane nani. Kodwa yilapho ke izinto ziba impica abadala. iDAC kuyisikhungo esiphenya amacala enkohlakalo ngaphansi kweNPA yaphika ukuthi khona iwarrant yokubopha uMkhwanazi, yathi leyo mbiko ayilona iqiniso. Nokho ke ngesikhathi lengxabano esaqhubeka kwavela noGeneral Dumisani Khumalo oyinhloko yeCrime Intelligence, naye ke waba yingxenye yale ndaba. Imbiko yathi naye wabizelwa esiteshini samaphoyisa eBrooklyn ePitoli ukuze abhekane nalolu daba. Kodwa kwaba khona ukudideka ngokuthi ngabe uboshelwa ini nokuthi amacala ahlobene nani. Umbuzo omkhulu abantu abaningi abawubuzayo uthi uma bekuthiwa kukhona ama-warrant beboshelani. Impendulo kwamanje ke ukuthi akukho kucacisiwe ngokugcwele emphakathini. Kuye kwavela izinsolo ezahlukene ezihlobene nezimpi zangaphakathi kwezokuphepha, izinsolo zenkohlakalo kanye nezindaba ezithinta indlela uphenyo lenziwa ngayo. Kodwa kabi bikho ke isitatimende esisemthethweni esithi uMkhwanazi uboshwe ngenxa yaleli cala elithile. Lokhu ke sekwenza abantu abaningi bacabanga ukuthi ke kungenzeka kube khona ukungqubuzana phakathi kwezinhlaka ezahlukene zomthetho, kanti abanye bathi abantu kumele balinde amaqiniso ukuthi aphume. Okwamanje ke into esiyaziyo ukuthi le ndaba isadida abantu abaningi. Imbiko yama-warrant yasabalala kwaba nemibuzo eminingi, kodwa imininingwane ephelele yamacala noma izathu zokuboshwa azikabekwa obala ngendlela ecacile. Ngakho ke babukeli bami, umbuzo omkhulu abantu abazibuza wona ukuthi ingabe lokhu kuyindaba yokulwa nenkohlakalo ngaphakathi kwezokuphepha noma ngabe kukhona okunye okukhulu okungadalulwa. Sizohlala ke siyilandele le ndaba kuze kuvele imininingwane emisha.